Izakhamuzi zasembali zithi kuyaphela ngisho amasonto amanzi engekho. Sithi isikhathi abantu behlushwa amanzi ngiyabona nje kwezingala ezansi nje abahlupha lokho ukuthi impela hamba o 3 weeks o 2 weeks. Amanzi ayaxhaxhaza imigwaqo eminingi. Kukhona nalapho exhaxhaza khona lapha yaphezulu ngase edamini kodwa omakhelwane abanawo amanzi axhaxhaza to a point ukuthi ahamba emizini yabantu ngaphakathi. Ngesonto eledlule lezi zakhamuzi zabamba umbhikisho ukuzwakalisa lezikhalo zazo kodwa namanje alukho uguquko. Zithi sekungaphezulu kwenyanga ugesi wagcina ukuba khona kule ndawo kanti ikhansela alibonwa nangokhalo. Asilazi nje ikhansela kuyila emafezini. Sazi ngokuthi nje lakha izitezi kuphela. Futhi ilona into enza ukuthi kuze kushe netransform izitezi eziningi azakha. Bese ngenankinga thina netransform izitezi lezi ezakhiwa. Qhuma nje yinqa izintezi. Wezolo into. Siyacela. Sicela nje basifakele nje idanger kokugcono ukuze sikwazi ukuphila. I-concern yami abantwana njengamanje sino matric sinabantwana abafundayo sinogogo sinemijovo yogogo ehlala emafrijini kwenzakalani njengamanje ngabo. Liphendula ngendaba yogesi ikhansela lendawo lithi kunemigudu okumele ilandelwe ngaphambi kokuba izakhamuzi zithole ugesi. Eskom will come and issue ama-temper fines if ever ukuthi kukhona okade ngawukhokhela ugesi. To those akade bewukhokhela abezukhokha then laba kade benurobhile ugesi kuzofanele baqale bakhokhe